lalalani mina soze ngibeke imbone mbuya la eThekwini make nabalwisa ningabalwisi bayekeni ngeke ngiphinde ngise la eThekwini uma ke nika nabalwisa nje ngifuna bathathe mina bathi asuka lapha Gumede kuphela so no lalelani indlela yokulwa nohulumeni ilula eyokushaya into ikwenziwe into eright ngoba kuyacaca ukuthi uhulumeni uyena lokubulela abantu ngengculazi ngaleyo ndlela ke anginakudala mina maqiniso mina into obuya nibheke kahle gadani ngayo yonke indlela ukuba niprotecte ngokuthi niwahloniphe amaphoyisa ngoba kusho ukuthi ugovernment othume wona mina ke ngoqoqisana nezikhulu zabo ngoba kufanele ngizwe kahle ubuye ePitoli ukuthi umthetho wakhe ngoni la ithule